Abagibeli bamatekisi bacela inhlangano ebhekelele amatekisi ukuthi ithi ukuqinisa kancane ekuphoseni iso kulamatekisi abizwa ngezikwele ngabe osiyaya nama-Super 16. Bakhala ngokuthi iningi lalamatekisi azikorokoro futhi awakulungele ukuba semgwaqeni kanti iy'mpilo zabo ziba sengcupheni uma bewagibele abakwazi okungahle kubehlele ngendlela asuke eyiwona. Into abakhala ngayo kakhulu ngalamatekisi bakhala ngokuthi ayafa, ukuyithola isiphusho emgwaqeni. Okunye futhi ukuthi uyigibele uhleli phakathi ubone imbobo phansi ubone ukuthi hayi cha impela akuyona impilo le. Wensantako we-South African Taxi Association tontoni kodwa ngithi Santako cela nenze something ngama-squares emgaqweni. Wensantako we-South African Taxi Association tontoni kodwa ngithi Santako cela nenze something ngama-squares emgaqweni. Asikwazi ukusafarisha kanje singabagibeli, asikwazi ngempela. Koqala niyasilisa mase sithola iy'moto zethu, so nje please anenze something.